Yey, kodwa kuwabona ama-80s ukuthi lezi izinto eziyimpawu zokukhula nje ngempela zokuba mdala seziwabambile. Uyazi ama-80s aseyakhohlwa. Ama-80s ayakhohlwa, ama-80s awaboni. Uyabona ama-80s ukufica umuntu wakhona eyibamba ifone eyisondeze eduze afifiyela athi aphinde ayihlehlise ayibukele kude athi ubone ukuthi hayibo nansi inkinga. Uma umuntu wakhona ke wahlala phansi mayisukuma ubambelela ngayo yonke into eseduze uyosho yonke imithandazo asho maye babo asho yonke into. Amadola wasavumi amaqakala abhlungu iqolo sebephila ngeqolo. Iqolo libhlungu. Abantu bama-80s uhlangana nabo bonke bekhala ngeqolo. Bakhala ngamadolo. Ayibo, nakhu ngempela sisenkingeni kanti kwenze njani ngoba manje ama-70s wona kukhona asa fresh. Kodwa la kuma-80s sekubhedile. Kuyabheda. Uma ama-80s ngeke usahamba nabo emzini womuntu ushoniwe kuthiwa kuyoduduzwa banomunyu bavele bafike bakhale. Ufica sebedabukisa anomunyu aseyakhala khaya unyembezi iseduze. Futhi nalezi ingane ke sizele lezi ama-2K ezihluphayo abanye bakhaliswa izingane ezihlupha umhlolo ama-2K awezwa abukisa ngathi emhlabeni. Abukisa ngathi wayevele lethelwe thini ukuthi ngempela iwona azosiphuthuma ukuguga kungakafiki sesigugisile and asigugisile ngoba nokuzala ayashesha ukuzala ogogo omkhulu hayi besingakabheki besayitshela ukuthi nathi kusemnandi emhlabeni sisathi siyadlisa ngo life begins at 40 kuphi khona akuna life begins at 40. Ulife kade wabhekina uyabona ukuthi kushuthi kahle bukade wabhekina yithi besingaboni. Ayikho into engabhlungu amadolo amaqaqala iqolo amaphilisi o-BP. Uwazi mama 80s ethaye clinic bavele bafikela umshini lo ofakwa la engalweni we-BP uvele ubamba uthi ngci ungabisadedela. Unesi akhipha ipeni elibomvu abuyiselela iminyama abhale ngelibomvu ukuthi iBP yakho wena iphezulu kakhulu bakunika ujeke wamanzi bathi uphuze wonke uhambe uyolala i-hour still ingehli kufane. Ugoduke ekhaya usuphethe iwekle zamaphilisi. Ama-80s adla amaphilisi eBP. Untonto umuntu endlini ecinga ifoni yakhe. Thetha aqanganisa asho zonke izinto. Umtholo useyakhanyisa ukhanyisa phansi kosofa. Ucinga ifoni yakhe kuthiwe ma gogo sisi ukhanyisa ngani yani ngiyeke mina ngicinga ifoni yami uyicinga ngani ukhanyise ngani njengoba ukhanyisa uphethe yona ukhanyisa ngayo ucinga ifoni yakhe ayakhohlwa. Uyazi ama-80s awancane manje ukuthi ahambe umuntu agibela edrobheni abuye ngayiphethe into abayoyithenga ukho useyikhohliwe uthehla nje stopini ebuye bekhumbula ukuthi awu bengihambe ngithi ngiyobheka ingubo engizoyigqoka emcimbini kaSibanibani avela afike enganeni aqamba amanga athi ngifike lapha nayi ingubo ezilapha ziyabheda zonke unamanga uyikhohliwe bayakhohlwa aseyakhohlwa yonke into sekufuneka ukuthi engathi manje ngayibhala phansi. Uyothola ukuthi ama-80s amaningi emafonini asenama notebook kuyabhalwa maye ngayibhalanga into uyayikhohlwa. Ama-80s bafethu sekubhedile. Ngiyazi mhlawumbe ukuthi abaningi bafihlile mina ngiyalikhuluma iqiniso mina ngiyakholwa angifuni nje ukuthi ngilo ngiqamba amanga. Sekubhedile.